akekho ofana nawe ngokuqala ngokugcina. Sesikule ntaba Nkosi Jesu uba usiphe lokhu osihlele khona namhlanje. Ngegama lika Jesu Kristu siyabonga. In Jesus name, amen. Hallelujah. Amen wenu. Kakhulu. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabingelela auditorium. Shayela baba mahafu izandla kakhulu. Sibingelele noma bobabili team nje management yonke lapha ekhaya egameni kaJesu Kristu. Amen. Amen. Njalo makana ukuthi ngoba usuze wafika asale sikhonza. Noma hallelujah. Amen. Ngithanda ukubingelela kakhulu abafundisi bakaqhubeka esihamba nabo. Apostoli ubaba uvi Kuba kanye nomama wakwakhe. Ngicela abazali NCIC yonke siphakame sibashaya izandla kakhulu. Sibingelele kakhulu ubaba Apostoli uSidip Thelezi nomama kanye nebandla lonke lase Kingsway naliphakame nobaba noma sibashaya izandla kakhulu. Sibingelele ubaba umfundisi uZungu nomama kanye nebandla lonke lase Ark. Ngiyacela nabo sibashaya izandla kakhulu bazalwane. Siyaphinda sibingelele Mama Bishop Ncoko kanye nebandla lase Congo Christian Fellowship Center. Sibashaya izandla nebandla nalo leyo khona. Amen. uBishop Neli bengakamboni. Zibuyela bese fikile. Ngikhala lekhosi. Ngabona abafundisi bonke ubaba uMahafu kanti sithulela bona athi abobumbano labafundisi sembuya lonke bancike ukwenza inkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Siyayivala namhlanje. Hallelujah. Amen. Alibonge igama lenkosi. Siyabela kakhulu worship team inhlobazalwane qhubeka kahle. Ngofuna uphaka sodweni. Cela bashaya izandla bahlala. Njalo nje abamnikela babelunga ngoba ngiyasuka manje khona la. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Jesu izwi. Izwi kaNkulunkulu alijiki. Noma wena ungayimesapha impilo, noma wena ungayimesapha impilo, ubukule beplanele yona. Kodwa uNkulunkulu akajiki entena prophetha kuzo. Lento uNkulunkulu uzoba yiyo usazoba yiyo. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Noma usathana ngenzani kodwa lento uNkulunkulu ethu uzoba yiyo. Tell me usazoba yiyo.
Funda John chapter 5. Go John chapter 5. Are we all there? John chapter 5, starting verse 1 and 2. Masasi Jomba. Yes. Incwadi ngoJohn chapter number 5 verse number 1. Yes. Sihloko uJesu uphilisa isiguli eBethesda ngeSabatha. 1. Emva kwalokho kwaba khona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. 2. Kwakukhona ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi ngesiHebheru elibizwa ngokuthi iBethesda, yes. Linemipheme emihlanu. Kwakulala kuyo izinkumbi zabagulayo, izimpumputhe, izinyonga, nabafe uhlangothi, babelindele ukuzanyazanyiswa kwechibi. Kwakulala bangaki? Kwakulala kuyo izinkumbi zabagulayo, izimpumputhe, izinyonga, nabafe uhlangothi, babelindele ukuzanyazanyiswa kwechibi. Okay, kwakulala abantu abangaki bazalwane? Izinkumbi. Kusho ukuthi kwakulala abantu abaningi. Abanjani? Khuluma abanjani? Balindele nabazalwane. Okay, read. 4. Ingelosi kaNkulunkulu yayehla ngesikhathi ezithile. Ingelosi ayehla nabazalwane. Shuthi akuyonto eyenzeka noma yinini. And akekho wayisazi isikhathi sokufika kwengelosi. So ukuze babe semgqini kwakumele bangagoduki balale la. Bahlale la ngoba kungenzeka ifike ebusuku, kungenzeka ifike ekseni. Alibonga igama lika Jesu. So wonke umuntu wayefuna ukuphila. Wayekade enza sure ukuthi uhlalela ngakhona bamlethele ukudla bakubo. Ngoba kugada ukuthi asisazi isikhathi. Yes. Engase ifike ngaso. Glory to Jesus. Yes. Bese kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwalo. Okay, funda verse 5. 5. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engama-38. uJesu embona elele lapho futhi azi ukuthi sekuyisikhathi eside egula. Wathi kuye, uyathanda yini ukusinda na? Waphendula umuntu. Waphendula wathi, Nkosi, anginamuntu ongangifaka echibini lapho lisanyazanyiswa. Kuthi nje ngiseza kulo, ngidlulwe ngomunye angene kuqala. Cela ngikhulekele baba Thomas. Linamandla Nkosi izwi lakho. Khuluma ngalo sikulalele, ufundise, uqondise, uyale. Ibeke okuyindlela yakho ngalo. Sinikeza udumo ngalo ebusuku namhlanje. Lona lodwa izwi lakho lenze ongabikho kube khona. We are waiting and listening on you in Jesus' mighty name. We give you praise ngezwi lakho. uNkulunkulu wethonjwe siyakubonga ngalo in Jesus' mighty name. Amen. Alibonga igama lika Jesu bazalwane. Now, lithi iBhayibheli labantu babegcwelelana siyaqeda khona manje. Lithi iBhayibheli labantu ababelele lana babelinde ingelosi mntakazungu uba ifike inyakazise ichibi bese lona lo onenkinga yakhe ibe isiyasolveka. Alibonga igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli ke njengale ndoda ekhunwa ngayo yona yayisihlala iminyaka
mhlambe iminyaka ewu-38 alibonge igama lenkosi ilokhu eyalinda sekwazalwa iy'ngane zale zaphila zashada zahamba isalinda isikhathi esithile alibonge igama lenkosi kuthi namhlanje ngizokhuluma ngokuthi isikhathi sokuncenge abantu siphelile isikhathi sokuncenge izinto siphelile kodwa isikhathi masodedela uNkulunkulu ezinto ey'funayo ukuyizwana bazalwane haleluya praise the Lord kuningi wade wahlala ulinde ukufaka emsebenzini ulokhu ulinde ukuthi akuphathele ama-forms ulinde abantu abazokushutheka ngidayusuke uma namhlanje uyithathele into yakho isikhathi sokulinda siphelile haleluya funa umuntu aqasuka athi kade ngalinda umkhaso kade ngalinda abantu abazakhela odokotela ngiyasuka uma manje ngiqoqa noma yini ngizozenzela haleluya haleluya noma hafu salinda sithenjisiwe kuthiwa hayi ayeza mantayitela lindani haleluya khona masahleli balindile ngizokutshela ukuthi khona uNkulunkulu wamasinya khona uNkulunkulu owazi ukwenza njengoba lithi abantu okhoka abawu-4 balinda balinda ukuphila baze bathi ukuhlala kwethu la siyafa masibuyela ngaphakathi sizofa asambheni ngoba sibulala bazosibulala ngifuna ukuthi manje abheke ey'ntweni zakhe athi kuyayeka ukuhlala kuyayeka ukuhlala kuyayeka kuyakhona noma kungena lutho noma kunjani masana masithi kofika nomilanga shona okudalelwe mina nomilanga shona angisuke ukulinda ngiyaqhubeka kodwa okudalelwe mina kuyofika nomilanga shona angisahlali ngiyaqhubeka uyohlala kuze kube nini haleluya haleluya sukuma mntanami hambe uyofundela ama-security sukuma mntanami hambe uyofundela izilenazi sukuma ayikho ibhasi engakuthatha endlini noma ngabe ulate kangakanani ngisho uba ngeke ukuthathe ekamerweni kodwa funa umuntu ozophuma ekhona aphuma imoto ingeke emgwaqeni kodwa ifoni yakhe ithi yeza haleluya kuthi akithi yeza into yakho iyeza musukulinda abantu iyeza konke okudalelwe mina kofika khona into ekade sakulinda usalinda abantu kuthi ungashadi ngoba ubhuti omdala wakhe akashadi bazokuflathela abadala haleluya bazalwane isikhathi samazenzela manje uzenze yabo njengoba sinda ukuqhubeka sikhathalile ukuhlala dala salinda sathi hayi madoda sihlanganeni asihlanganeni madoda ikhona into engenzeka haleluya sathane ingekho inokwenziwa yini nabayenzayo yini lezophela bazomabana asizange ukuzoqabana sinaninto zethu ngeforce lendoda ihlezi safikile uJesu umkhululi uJesu ngiyalwazi udaba lwakho kade wahlala uyathanda yini ukusinda umuntu ohlala phansi kunokuba athi ngiyathanda ukusinda uthi anginamuntu ongangifaka khona nje abaningi
ngoba ubhuti uyasebenza uzongifaka ubhuti ufaka abanye abantu uzothiwa ingane zakabani ifundisa ubhuti wena usahlezi ngilinde ubhuti hey sukuma kaluma thina sukuma sibambele into zakho noma ngabusa yabuza mawufuna incwadi kaMateyu chapter 1 bozalo likaJesu kunamagama akuwafica lapha ngokwami engafanele ngabakhona la ngoba kuzozama insindiso kodwa lamagama ukhona lelo mama uRahab upendiwe ku-Old Testament lipi igama lakhe ku-Old Testament kodwa uNkulunkulu ngeplan yakhe akazange athi wabona utholakala unje ngeke usafika ithi iBhayibheli ozalweni likaJesu uyaqhamuka ungaloku ubuka igama lakho nge-past tense ukuthi kade uphile kanjani uNkulunkulu usamile nangeyakhe implan konke kwakho kuzoza kuwe kodwa sukuma. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Siyohamba noma izinto kuthiwa zisiflathela kubonakale kuvuka indlu kuthiwa ubani loya kuthiwa hayi yilo washiya indlozi bathi mawushiya indlozi uzofa mawushiya abadala uzophambana bathi uzoshawa iy'moto sigibela zona zisishaye sihamba ngazo namhlanje ibuzani idala zakini sithi ubani lofike ngemoto la kuthiwa yini ongenzi lutho bapha benzani bahamba ngeenyawo ungamsayinidi into yakhe emuva afike uJesu wathi uyathanda yini ukusinda njengoba sifikile la yintende le sizobuza uyathanda yini ukusinda njengoba sisalinde uhulumeni sebenzani kuba silinde nina senze lutho alibonge igama likaJesu alibonge igama ibandla linoNkulunkulu walo uthi uNkulunkulu ngale haleluya encwadini kaGenesis 28 verse 15 uthi lalela wena Jacob mobusasa uthi 1 nginawe 2 noma ikuphi la uyakhona 3 engushiya bazalwane usafunani uphathizwe kaNkulunkulu phezu kwegama lakho usabani uNkulunkulu akuwe noma ngabe kuthiwa kuyabulawana kodwa uthe uNkulunkulu nginawe. Glory to Jesus. Noma ufika la bantu khona kuthiwa lana ungena ngegama uNkulunkulu nginawe akuyishiye noma ikuphi la uyakhona uthi noze ngesifesi izethembise ngakunika zona. Hallelujah. Funa mavuke kusela uthi ngiyabonga Nkosi nami uthi uNkulunkulu sesiyaphuma manje asambe sekhona usho njengoDavide uthi angizwi kuwe ngegama lami angizwi kuwe ngomkhondo nengcebo kodwa ngiza kuwe ngegama likaJesu. Labazalwane asithathi into zethu kade uNkulunkulu asinika. Umindelo sifika uPetro ejele boshiwe ezobulawa ngakusasa ithi iBhayibheli kwehlingelo sebusuku kuvaliwe kukhiwe kathathu yafika ingelosi yamvusa yamshaya ohlangothini kwaqathaka amaketa yathi faka izicathulo zakho siyaphuma manje. Ngiyacabanga noPetro wayilindele ukuthi abazali bekhuleka bazofika nemali yebail ekseni akaphela umzali wakhe yafika uThixo wafika belelo bofuza wathi asambe lithi iBhayibheli ama-gate azivulekele ngoba bengasahambi bodwa. Ngicela ukutshela ungathathi isinqumo sokubuya ephupheni lakho ama-gate azavuleka. Hallelujah. Azonje abazalwane umama lo wenomopho wayikhulumele yedwa
athi mangingathatha nje ngibamba umphetho wengubo yakhe ngiyawuphila ngibe namandla. Alibonke igama likaJesu. Wayeseyakhona, wangakhuluma wahlala phansi, wakhuluma wayakhona. Ikhona into la sasihlabelela thina kudala sithi laphaya laphaya masina salon. Cela ukuze ukhona umoya la endlini. Oxygen. Ukhona umoya la endlini. Nyawubona. Shutha awukho. Thimphindi. Ukhona umoya la endlini. Nyawubona. Shutha awukho. Utshela umakhelwane ukuthi nawe into zakho zikhona ukuthi awuyibona kusho ukuthi azikho. Abantu lento ifunayo phupha ngayo ikhona ukuthi ayikho ngoba ungayiboni wena kusho ukuthi ayikho. Kunezinto oyibonayo manje. Bathe bemkhanda ngamatshe uStefane wathi khona izinto engiyibonayo nina eningaziboni wathi ngibona amazulu havulekile wathi ngibona Jesus babhizi baphetha amanje bamshaya kodwa izulu livulekile abaliboni. Kudala wahluka mkamhle nezinto zakho ungayiboni. Uzathi umprofeti ilanga ake uvule le ndoda amehlo ibone ukuthi abangakithi baningi kangakanani. Khaliswa into engekho. Sukuma. Yenza isikhathi sokusukumela manje. Uthi Jesu sengiyathandaza. Uyafuna yini ukusinda? Uthi lo mama lo baba awuthi ngixoxele ngoJesu. Mina njengoba ngilana nje ngithi ngiyasukuma. Usukuma omunye eqala angene eqala kunami. Phinde ngihlale ngilinde ngoba mina angina muntu. Baningi abazalwane abalinde ufakwa ulinde ukwenzelwa. Ngithi namhlanje ukuthi uJesu uyakwazi ukubona mawungena umuntu uright impela ngoba umuntu omdingayo uJesu. Haleluya. Umuntu omdingayo uJesu. Ngomsalinda umuntu manje. Ngomsalinda umuntu. Siyele kuyena uJesu. Lento ifunayo uJesu nayo. Alibonge igama likaJesu. Uma lokhu biza abazalwane sicela ningikhulekisa. Ngicela ningikhulekisa abazalwane. Ulokhu ulinda umthandazo kanti umuntu yazi umuntu omkhulekisa uthi yebo mayiphuma ukhohliwe. Unake zakhe inkinga. Glory to Jesus. Kodwa udinga uJesu bazalwane. uJesu phakathi ekamereni lakho. Ulele. Uthi mawuvuka uthi Nkosi ngibheka kuwe. Bazalwane. Uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko. Uthi ngizofika ngitshela izinto obungayilindelanga nezinto obungazazi. Uyabiza uJesu. Yekela abantu, yekela ukuncika kubantu, yekela ukuncenga abantu. Noma bekukhuluma beshiya bayeke. Haleluya. Ungamsenga umuntu uthi nginoJesu wami. NginoJesu wami. Nginamandla kwenza konke. ngoJesu. Haleluya. Namsancenga.
Ngisho enkonzweni abathi ungilinde ngizohamba nawe, ungasabalinda. Uthi sengiya lapha ekhaya iyasha inhliziyo ithi ncinci bo. Yekela ukunika ngabantu isikhathi siphelile. Phakama. Uthi esengivivinyile ngizophuma nginjengegolide bayeke ngesikhathi sokuvivinywa. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthi iBhayibheli Israel ephuma eGibhithe bekadukwela ulwandle olubomvu. Hallelujah. Ithi Hallelujah. iBhayibheli ingawe la khona. Bekadukwela ulwandle olubomvu. Ithi iBhayibheli badumisa uMiriam bathatha igubhu bayishaya bathi uJehova inkosi yethu ulithathile ihashi nenkweli waliphonsa lwakhe badumisa bengasasilo ize lokhomplainayo badumisa bebona into engakazi yenzeke ngabe bedumisa boma kwasho ukuthi amanzi olwandle awaphuzeki bahamba. Ithi iBhayibheli mabefika bafike endaweni ethi iSemara, amanzi akhona ayababa. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngiyamuzwa omunye ethi sesimubonge kangaka, sesithandaze kangaka, sanikela kangaka, kanti unjani lokube kulungile eSpanisha ngoba besikhathi sikhonza abanonkulunkulu, kodwa sesimdumise kangaka. Singafika futhi endaweni epha sithi siyaphuza ke asinike wona amanzi kodwa ababayo. Wena uphuma kufasting ngathi uthandazela into vele kuphethe kakhulu. Uqala usokole ukuthi kanti uNkulunkulu njani. Lithi iBhayibheli bakhala uMoses wabanika itemporary isibambiso. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukunika isibambiso. Ubambelele uthathwe nesufikile ezintweni zakadabe kunika isibambiso. uNkulunkulu wamkhombisa ukuthi walifaka emanzini amanzi aphuzeka. Bajabula kancane wasithi basibe yahamba. Lithi iBhayibheli bahamba bafika eUlimi laba khona imithombo ewu7 ewu12 nemithi yakhona. Amanzi amnandi. Kuthi angithi ngivala musukulinda umuntu. Isekhona imithombo ewu12 esiyakuyona. Ukuthi indlela yakhona idlule mara. Noma ngabe uyathanda uzodlula enkingeni. Hallelujah. Kodwa simile siye orini. Siya la siyaphuza khona sonke. Hallelujah. Asibile mara. Noma into singakwehlela manje kusemara. Noma izonganahamba kahle kusemara. Asizile uzokwakhe mara. Siyadlula siye orini nakhona khona imthobo. Emara noma zayikhona lo mthombo abawuphilisa wawungenayihlahla wawungeke ukwazi ukuphumula la ungekho umthunzi kodwa uRimi kunezihlahla zakho. Hallelujah. Ngizokuqinisa mntakababa ungabusabuyele emuva ngoba nakho udlule emara. Ungabusabuyele emuva ngoba ungenamuntu okufaka. Hallelujah. Sesiyafika la siyakhona khona yonke into oyidingayo. Ungayeki ukukholwa, ungayeki ukuthandaza, akuyekwa. Hallelujah. Sime ngenyawo. Asigcini la imara. Kodwa siye uRimi. Sebekuthe kabi engabe wasuka nabo. Sebekuthe kabi engabe wasuka nabo. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi yonke into babuza umfowethu. Mina ngithi ngimdala. Ngathi uyaqala kuzo.
esawuSunday school. Washo ukuthi hayi mara ngiyalibaleka. Wangidlula uZungu wayibekezela naye imara yakhe ngakutshela naye ubuye mara naye. Wangidlula wabekezela waqhubeka namhlanje uyi-international star. Wonke umuntu ophezulu udlulile mara. Noma ungibone sesangaza kakhulu namhlanje nayo uNeymar adlule kulo. Nawo uNeymar uzodlula kulo. Ukube le ndoda ayinawo ifaith ngaba ichithanga isikhathi esingaka eBethesda. Ngoba uthi uJesu bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Unamandla. Ngale Genesis uthe uNkulunkulu nginawe angikukushiya. Bafowethu thina siqhubeka ukuqhubeka asina sibindi noma ngathi sihlangana neMara kodwa sigcine eMara siyala one day sizokhalaza izindlu zamakholo kuthi lezi zindlu nethi naxhaswa obani kanti sasukuma sathi siyohlala la kuze kube nini siyohlala la kuze kube nini. Glory to Jesus. Lento ishoyo nje ubaba uMahafa bakuthi mafuna ukuqhubeka hey sigide ingane sivele siphumeze amakhanda semhlophe kwafanele sithukuthele ukuthi angadliwa manje emakhaya. Mozothenga isikwe embili ekhaya thenga isitini esisodwa masuthenga isikwe esisodwa. Siyaphuma sasisho njalo ngathi sithi siyaphuma kule dust. Siyaphuma lithi maninethi izulu vele kube yidamu endlini. Kwafuna into mongakadinwa yiyo awuphumi kuyo. Impilo engakadini awuphumi kuyo. Mhla wathi ngikhathele ukugibela itekisi angibuzi ukuthi uyasebenza yini. Mhla wathi ngikhathele ithi iBhayibheli uNkulunkulu unamandla okwenza konke. Khona izinto efuna ukhathale kuzo bese ziyazeka. When the praises go up, all the blessings comes down. Start worshiping the Lord. Uvula indlela kwahlongasini. uJehova lithi Bible noze niguge ngimthwele. Igama lakhe alihluleki uwe. Ngapsalinda umuntu manje. Kade wamisa amaphupho akho. Usucabanga ukuthi afile awafanga ukuthi ulinda abantu. Abantu banethembe lokukhohlisana bathi ngizokusiza. Njalo mohlangana naye athi kulungile into encane manje